Hi there, Sanmunani Muleni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If you're returning, thank you for loving and support. I appreciate you. Turn on your same season 8 to say kunenye ingxenye athunisele ukumakhwela umacele okufanele aneliseke ngayo yonke le process. Uma futhi umacele eneliseka ukuthi kwenziwe into right, bayahamba ke baya kumacele. Futhi umacele okufanele onelungelo lokubuza umakhwela ukuthi wenzani nendoda yakhe. Wegazi lo baba ucalculative. Umacela ngithi already useyamukelile indaba number 5. Umacela nje ukuthi uma number 5 ageze futhi ngimthanda njengoshukela ngimthanda njengemali okusho ukuthi indaba yamacele i-right nalo number 5. Mase kuthi futhi mayekhipha amagama ukuthi indoda yakhe. Kanti amakhosikazi asemtsomba u4 mase kuthiwa indoda yakhe umacele ngoba nakho kuwumacele ovuma number 5 ubacele ngoba evuma number 5 amanye amakhosikazi awasenalo ke ilungelo lokubuza umakhwela sebeyancishwa futhi ukuthi indoda yabo ngoba phela khona umayeni umakhumalo umangwabe umacele futhi ukusho nasi sadide ukuze hayibo umacele lo uthi akuze unkosikazi omusha kade sibesididwa yini kulo ongabukanga mhlambe season 5 and 6 umacele wahlala phansi nobaba uMseleku wakhuluma nje ngendlela futhi right engaphakamise moya wathi lapha ya eMzumbe ukuvuma kwakhe ukuthi akube khona amakhosikazi kwakungachazi ukuthi uMseleku uzoma ekumenzeleni izinto amthembise zona. Wathi ke ungena kwamanye amakhosikazi oku-eda isibalo kababa uMseleku kwenze ukuthi kume izinto eziningi kuyena. Ubona ngathi uMseleku izinto amthembise zona useyikhohliwe. Ngokubamba ke leyo episode sacabanga ukuthi mhlambe isona sizathu esenza ukuthi umacele ajike uma umayeni ekhuluma ngokuthi indaba ka number 5 akayingeni. Kwahamba isikhathi umacele wathini uMseleku wamnikeza ukuthi bayofika kwiminyaka ewu20 beshadile ebeseqedile ngokuthatha amanye amakhosikazi. Yafika iminyaka ewu20 akakafiki lo number 5. Wasethi umacele ke okusho ukuthi uMseleku uhlulekile. Kwahamba isikhathi umacele wathini iphupho likaMseleku le alisupportile. Umacele manje usekuphi usekubo nomndeni wakhe wakacela. Mase kufika ubaba uMseleku sebaphathela amabhodlela athile umndeni wonke wakacela wasumemeza phezulu wathi nje abahambayo uMseleku ngathatha number 5 esase number 6. Umacele ke washo ke lapho naye esefakazela umndeni wakhe ukuthi unumber 5 vele akeze. uMseleku niyamazi unakho kuba shade wathi uMseleku kumacele kodwa nje wawuhayisa. Manje ke umacele ngoba sicacile indaba yokuthi ke sekuhamba isikhathi kwafika la amukela khona ukuthi uMseleku evumelani naye noma sekudlulile u20 lo weminyaka babe sebeqedile ngesivumelano sabo. Umacele uthi kulungile uMseleku akaqhubeke uyamsupport. Wayike ethi imibuzo ayibuzwe yilo sevele evumile wayengasho ukuthi kumakhwela umayeni mayekubuza umangwabe mayekubuza umakhumalo mayekubuza olamanye amakhosikazi aphelezela umacele weguys abanalizwi hayibo. Thina sisemuhle sibuke sidideke izinto esizibuka lapha ku TV show from season 1 to season 5 silobu sibuka ukuthi hayibo kuphikisana izwi lamacele nelikamayeni jiki sekuwumacele kuphela obalulekile la eMzumbe. Kodwa ke eMzumbe futhi uMseleku ofuna iunity. Angimblame ke umacele ngezinto phela yena ayixoxe noMseleku. Kodwa mina sengithi uMseleku yena okhala uMseleku yakhala phela enye into mayingasazwakali kahle ngempela uba emotional. Nje naye le unity ezekhulume ngokuthi khona amakhosikazi angekho fair. Kodwa naye akekho fair ngoba uthi indoda yamacele
uMacele ozokubuza ukuthi uyifunani indoda yakhe, kodwa uMacele uyena ovumile. Kodwa kasiqhubekeni sibuke, ngicela siwubuke usizini 86 sofika ku-episode 32. Khona isigaxa engifuna ukusixoxela sona, kodwa manje fanele siyibuye siyiqeda lento. Lento engifuna ukuyixoxela yona ukuthi uzoyisesha la ku-inthanethi uyithole. Angisho ukuthi yiyo, kodwa uzoyisesha uyithole. Kuthiwa-ke uMacele kuphela unelungelo lokubuza ukuthi uMakhwela ubizwe ubani. Kusho uMseleki utshela uMakhwela. uMakhwela nakambuzi ngani uMseleki ukuthi ubungifunani, ngoba phela uMakhwela ezefike la ekhona ufike ngoba uMseleki omfunile. Akambuzi ngani uMakhwela uMseleki ukuthi ubungifunani, ngoba phela lo mbuzo akufanele uphendule uMakhwela, fanele uphendule uMseleki ukuthi umfunani uMakhwela ezebe khona. Kodwa kuthi uMseleki uMakhwela umthanda ngoba uhlakaniphile, unesibindi. Kuyavela-ke la ukuthi-ke i-TV show indlela abayishutha ngayo nangendlela thina siyi-understand-a ngayo ayifani, ngoba manje mina ngibuka ukuthi nabo benqunywa imilomo yabo ikhona uMayeni, uMakhumalo noMangwabi, kodwa uMacele uma ecomplain-a uthi yena amanye amakhosikazi abekwe phambili. Mina ngibona kubuye obekwe phambili. Angazi-ke nina guys ukuthi niyibona kanjani, kodwa iyangidida lento ukuthi uMacele ushilo ukuthi ukhululekile, uvule izandla zi-warm, akeze unumber 5. Wuye kodwa kuthiwa uzobuza imibuzo. Abangekho happy ilabo